Balaleli bomsakazo iACR FM. Umsakazo iACR FM unentokozo enkulu yokunethulela umdlalo ozicawucawu osihloko sithi Ukube Ngangazi. Yethamelani nasi isiqephu sokuqala. Madoda. Izinto ngathi azingihambeli kahle lo nyaka. Kade ngizama akuphumeleleki. Hey, ngizokwenza njani ukuze ngibe nemali? Nami ngifuna ukuba isicebi, ngikhathele ukudlula lo mfana lapha kwaZungu. Ngicabanga ukuthi ke oh konje washo umngane wami wathi kunonyanga la bathi uNdlondlebomvu. Angade kufanele ukuthi ngiyithole. Ngizomfonela bese yangilayela ke ukuthi kuphi. Ya, ya, akukho kubi. Ngani ngisize man. Hayi kade ngisokola. Awu, ngabubani ke loyo? Gogola endlini. Hawu ngiyeza. Hawu, suka. Hawu, mjalifa mfowethu, wathi uwe lona. Impela impela sikhulu usuwakhuluma wedwa nje sekwenze njani ngoba ngithi awukagugi. Suka lapha. Hayi suka, awungiyeke. Wangifica kabe sengiphuthuma. Khona ifoni esingenile njengamanje. Ngisathi ukuphuthuma lapha ezansi. Ngizobuye ngubone mngani wami, ngizobuye ngubone. Hawu nayi le ndoda le ngifika ngize kuyo yona isingishiya nje kanje. Hawu nangu Hayi sikhulu. ngizokubona bo, ngizokubona. Ah madoda sebenza nje osikhulu. Kukhona okushaya amanzi siyayicela ivuthiwe. Ewu madoda. Hayi kunzima ukuhamba indlela ongayazi. Hawu. Kodwa phela ngoba ngifuna umcebo ngizokwenza njani? Sofanele ukuthi gcine ngifikile. Ewu, oh nakho ngathi ngiyabona lapha. Ey, ake ngibize la mfana ohamba lapha. Ngizobuza yena ukuthi ngabe lapha engiyakhona kukuphi. Kazi uyamazi yini uNhlehlebovu wena nomfana. Hawu madoda, hey kunzima emhlabeni. Hey, hey. Sale sengima khona lapha. Hey mfana. Hey wemfana. Hey mfana oza la man. Hawu lo mfana unjani? Hey madoda. Bafana bamanje amalungelo. Yes, sabona baba. Ya ya mfana kunjani? Ngamsakuphendula ngisafuna ukwazi ukuthi uphila kanjani. Uyazi kwalenyanga lekuthiwa uNdlondlebomvu? Yebo baba ngiyazi ufika ujinga leli thangi leli. Mase ubona nje ironde ishe elinotiko lo. Hawu, mfana. Hayi njalo elinebhayi elibomvu. Okay. Mase uyahamba uzofika ungene khona kulelo sango lelo. Okay kulungile mfana wami, ngiyabonga ngiyezwa. Yebo baba, kodwa kulo muzi lo kunesithunzi kuyasabeka. Hayi mfana wami khululeka ngandaba nalokho, hayi khululeka ngasabi. Madala uzama u2 rand la. Hawu siyabheda ke mfana wami, khululeka bye nje kubona. Suka la bafana. Hey, bazomunyisa othikolosho lo kuyoquthuka intshebe. Ewu, madoda. Izinto azingihambeli neze kahle. Ngijikelwe usikhulu. Ngithi ngakhe idini zabhodloka zonke. Ngase ngixoshwa. Umlungu akasangicabangeli neze. Hey madoda. Ubuthakathi buningi kuleli zwe sakhe kulo. La imagongolozo. Kodwa ke umdalo waziyo. Lapha nakusikhulu kunento engayitholisisi kahle. Hayi siyozizwa. Ewu, mhlambe yikho ke la nala neduke elibomvu lela ronde belishoyo la mfana. Ayi akwengikhuleke. Sikhulekile ekhaya. Wena nkuze ehlabayo, inkuze esabekayo, bhodlela liyavuza. Awu popotshane. Awusithole esimaduludla. Ayi ukuhlupheka, kuhambe kukhulumisa yonke into ongayazi lena. Awu madoda. Kodwa kuyini manje lokhu? Oh, kodwa washo umfana. Kaka. Kuyasabeka lezi zinto lezi. Awasekho kubuyele emuva ndoda. Hayi bo, musani ukungibamba. Eheni, madoda. Ikwangenza ukuhlupheka. Siyasibamba ke esanamuhla, yethamelani esilandelayo ngokuzayo.